Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Senza ama-video amafishane. Okunye futhi kuthando Nes'thembu okuyishow. Sazi futhi sizwe ngabo ukuthi sebelungisile izinto zabo ezithile nezithile. Ngisakuye uMayeni noMakhumalo noMacele. Khona la into eyenzeka eyayihlanganisa uMacele noMayeni noMakhumalo okwakungathi bazama ukulungisa iphutha. Kwaba yi-tone eyaba inkinga. Lana uMacele noMayeni bahlalisa uMakhumalo bemtshela ukuthi ube nephutha ngodaba olathinta ummese into enjekaleyo. Indeke leyo ndaba abanye bayayazi. Okwami-ke akusiko ukukhuluma ngendaba nokuhlala phansi. I-tone eyaveza ukuthi kahle kahle kulamakhosikazi amabili uMakhumalo bambeka kuphi, because umuntu ozomhlalisa phansi ngoba umlungisa, ngoba uzomtshela iphutha futhi inhloso yakho kuwukuthi ubonisa le onephutha, uza kuye ngendlela yokuthi nizokhuluma. Ngazi kanjalo. Uma sizolungisa iphutha ngithi ungonile, angizile ukuzokuthethisa, ngizokutshela ukuthi sibani bani. Uya-understand ukuthi u-1 no-2 no-3 angiwuthandanga. Next time into enjengale siyilungisa kanje. Kodwa makuzothi siyayiqala lento noma ngiyiqale mase ngishona phezulu kakhulu, ikhona lento yokuthi ngisathukuthele. Mhlambe bekufanele ngilinde isikhathi esithile ngize kuwe sizokhuluma kahle njengabantu abadala. Kwaze kwaba nento yokuthi wena Makhumalo uyathanda ukuzenza unkosikazi wedwa. Waphendula uMacele wathi lokho-ke ngeke kwenzeke. Sabona-ke thina ukuthi hayi isithembu lento baya-actor, ba-actor isithembu ukuthi isithembu vele sinje. Angithi sesimele sithi-ke baya-actor, ba-actor isithembu ukuthi sinje, kodwa sabona amazwi ekhuphuka ukuthi hawu. Bebezomlungisa nje la kwenziwa ama-corrections. Yini pho amazwi ephezulu kwinto esithi sizolungisa iphutha, ngoba masilungisa iphutha siyakhana sonke. Hhayi ngizoza-ke no wrong no right, ngoba phela ama-reviews ngiwenzela khona ukuthi sikhulume nge-TV show eyenzelwe abantu abayithandayo, bayibuka, nabanye abafana nami abazokhuluma ngayo. Ngibonge i-support. Kwaba negama lokuthi uyathanda ukuzenza unkosikazi wedwa. Nakhona-ke futhi manje mase sikubukisisa lokho, ngoba phela siyalalela ukuthi ubani utheni, mase siyabukisisa ku-support statement sakhe. Kuyavela khona mawuzoba namehlo abuka emakhoneni onke esho ukuthi khona laphayana uyabona into efana naleyo. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.